Mina belembele qamanye amalembe ngokhipha ngiyakholeka kunini igama uXolani inokuba ngazi ngophasa weningi abanye ngivakashele la ubaba uphakathi ugobela esikoleni sakhe Ndumbeni ukubheka nje ulwazi olungakusiza lokulekelela baphakathi sikubingelele sikwamukele kule channel. Siyabingelela umsakazi sibingelele nabalaleli emakhaya. Ngifuna nje before we go further we go deeper kule ndaba le ngifuna siqale sithi ukubheka la umuntu oyothwasa nomuntu oye university noma oye college umehluka ukho ngilapha. Cishe kuyafana lo uyesikhungweni sokuthwasa lo uyesikhungweni sokufunda awukho umehluko phakathi ukhona. Ukufunda asisho kanjalo ukufunda singasho kanjalo noma ngingake ngibe deep kakhulu ngendaba yaseuniversity kodwa nje engikwazi ukuthi ukufunda nanokuthi ke la ufunda kakhulu ngepractical. Umoya uthwasa usuku uyofunda usuku euniversity ufana nomuntu osecollege kodwa kakhulu khona itheory ibancane kakhulu kuba ipractical usufunda ngokwenza lokho kuvezayo kakhulu. Ngifuna sibhekele baphakathi njengoba ugobela na ukuthi ngifuna kubheka ukuthi unokuthola amathwasa amaningi abantu abaningi bayakusaba ukuthwasa abanye uthola ukuthi ugcine abscondile wabaleka ekuthwaseni into ebangela lokho ufukuza too much and agcine athi ngiyabaleka omunye egcina angayi ngokubona abanye abakubo behlukumezeka befukuza ekuthwaseni. Ngabe kungumthetho wokuthi umuntu uyothwasa ithwasa funa liphathwe kabi lifukuze lenze wonke umsebenzi walakhaya ngoba uthola ukuthi ithwasa iseyile likhamanzi yile litheza inkuni yile licenta iceke yile lifuna libhaceke izini mayibhacekwa yile libasa imililo makufuthwa abantu yile lenza cishe yonke imisebenzi yasekhaya abantu balakhaya sebahlala basenzuthu. Ngifuna ubheka ukuthi lokho ngoba abantu abaningi bayakwenza kungumthetho wendlela ukuthi ufuna nikwenze nje njengogobela. Cha msakazi akukho nje emthethweni ukuthi umuntu uma ezothwasa usuke eze special ukuthi uze ngalo umsebenzi wakhe wedluza. Kangangokuthi noma ngabe uyamgcilaza ungamane umgcilaze ngomsebenzi wakhe ukuthi le ingane zala ekhaya zihlale zikwenza noma ngekho muzo kufuneka ihlale ipheka vele ziwasha zenzeni angivumi nje mina nokuthi ingane yala ekhaya ithumele ithwasa. Seyihleli nje sengiyithuma ithwasa ligijima libe lincane ngapha. No angivumi mina ukuthi umuntu angathumela ngisho ithwasa nje ngithume yimi kuphele ngikhona la ekhaya ngingathuma ithwasa noma ngithume yena lo mntwana. Kodwa futhi okuveza ukuthi kahle hleni akuwona umgomo wokuthwasa ukuthi ithwasa ufuna lenze imisebenzi yalakhaya ngoba vele suke lize esikolweni. Lisuke lize esikoleni lona lizofunda alizelanga okwala ekhaya ingakho noma lifika sihlala phansi siliyale silazise ukuthi la ekhaya uzele umsebenzi wakho awuzelanga indaba zala ekhaya awuzelanga ini yala ekhaya okwakho sifuna ukubona ulapha eNdumbeni umsebenzi wakho ulapha indaba zala ekhaya nenkinga zala ekhaya asikufaki wena noma abe baxabene la ekhaya benzani asikufaki wena ungaphandle awuhlangani nazo. Usho ukuthi ahleleni umuntu umeze kuthwasa nje ufuna uma kuthi uyagqilazwa ngokuthi ngokumba imithi ngokuqebula amagxolo athize lokho nje okuvela uphathelene nokufunda kwakhe. Usake msazi igama lelo. Izwile ke mlaleli noma mbukeli wami ukuthi uba phakathi ugobela usemkanti ubuve emakhameni isinto obecebisa abantu uyazi ukuthi cha lokuthi amathwasa afukuziswe akuyona iprocedure noma iprotocol yalapha ekuthwaseni so abantu bezenzela nje bephethe ubuvila kodwa ke okubalekile ukuthi ithwasa mali yothwasa linikezwe umsebenzi omayelana nalikuzele lapho lifundiswe ngemithi lifukuziswe ngokuthi lenze imithi limba imithi ligqoba imithi hlanza imithi ngoba vele lokho kuzolifundisa ukuthi ibe nolwazi olongeziwe ngayo imithi nokusenza kwemithi. Siyabonga kakhulu ke uma kushuthi nayo eminye imibuzo ningakwazi niqondise ngqo kuyena futhi ubaphakathi ngamfonela noma nishiye khona lapha ku comment section ku YouTube sizowathi sibuye kuyona sinikeze impendulo. Siyabonga ukuthi nithatha isikhathi ngakwazi ukuthi nibukele uNkulunkulu enibusise enifisela kona nikuthole konke njengoba kunjalo. Bayatanki.